Event namhlanje isemqoka kangakanani kubantu base-Afrika noma vernacular. yebo Selokhu isizwe sama-Afrika zaba khona ngokwemvelaphi yazo. Zinamasiko anhlobonhlobo alungele lezo zizwe lezo. Akwenzeki ukuthi kube yisiko elilodwa esizweni ngasinye noma ngabe sikhulwa kangakanani. Kodwa kuba khona isiko eliyisikokazi emasikweni wonke isizwe sibanawo. Nakithina la njengesizwe samahuluku okuyisizwe silamana ngokwesende lenkosi ezala lesi sizwe lesizwe sabaPedi enyameni egazini. Isiko lasentabeni elinye lamasiko lelo ngokwemvelaphi yethu nangokwenqubo yethu esaze sathi kunekhosi bentaba. Ingakho mase liqhuba leli siko kusukela kokhokho over 500 years 519 years njengoba ngikhuluma namhlanje. Leli siko lokulaba khona selokhu lesizwe saba khona. Ilona siko eliyimfihlo nelisakhamuzi salesi sizwe. Ngaphezulu kwesiko lesikubungazayo okunye okuyisiko lwethanga esilihlonipha minyaka ngaphezulu kwesidlo naso futhi esisikhonzayo okuyisidlo sokudla inyama yenkukhu nokuthi kuyona siphenduka size sivele ngisho nezithakazelo zethu njenganesizwe noma ukuphi eSouth Africa noma ngaphandle kweSouth Africa mawuthakazela uyothakazela ufake nalozo inongo zaleso sidlo esisithandazayo okuyisidlo senkukhu. Ngakho ke lokho akusenzi ukuthi sibe yisizwe in isolation ngoba selokhu sibe khona siphila ngaphakathi kwezinye izizwe nazo ziphila ngaphakathi sikhona nathi njenganje lesizwe samabhungana ezinye zezizwe esiphilile thina nazo esikhathini se-evolution eyasidonsela kwi-history eyasibeka kwi-Union of South Africa ngo-1910 ngoba kungakabi njalo ukhahlamba lale kade liseyingxenye kakhulu ye-Orange Free State kube nendima nengxenye enkulu yakhona futhi iyayikade nayo isila namhlanje sasithi khona i-Colony of Natal. Kodwa ukuhlangana kwethu nabo ngokwendawo abakhe kuyo ngoba sinezinto thina ongeke usifice singakhile kuzona njengala inqubo into esibeka khona uhlobo lamakhaza akhona alungele thina. Into enye esibekela ukuthi sabantu betshe nangale kokulubaza nangale kufanele ukuthi kube netshe la sihamba khona noma la sihlezi khona. Lezi intaba ke zangapho khahlanga zazisinikeza kakhulu lolo hlobo lwendawo elungele thina. Sisebenzile ke futhi siphilile isizwe sethu kanjalo kakhulu na uma nje kulezo ndawo kukhona abantu bakwashabalala nokuyibona abantu abayingxenye kakhulu yokusondeza esizweni somabhungane ngokwempilo yethu yangaleso sikhathi kuhlukana umlando othile egazini lobukhosi bakithi. Ikona okwenza ukuthi sazi ukuthi kukhona lolu hlobo lesizwe futhi kukhona lolu hlobo lobukhosi futhi nathi elesihlonipha. ubukhosi bakaHadebe kwabe sekumoshakalaphi njengoba engathi abuzange buqhame bona. Angeke sazi thina ngokugcwele kodwa kwesikufundile kamuva ngaphezulu koba kwesasekuzwile lesi sikhathi sokudliwa kwezizwe zethu eziminyama zidliwa ama-colonizer noma sithi ke lesi sizwe esasithi amakoloni la kufike khona kwaukuthi kunengcindezi efakwa kwabanye ngokwezindawo nokubaluleka kwendawo abahlezi kuzo
nengcindizi ababese befakwa kuyo ngoba kufuna ukuthi kudliwe umnotho wendawo abahlezi kuyo. Ngokufanayo nangale kwezimpi base bephucwa ubukhosi. Ziningi izinto ezenzekileke emva kuba abantu bengaphuca ubukhosi. Namhlanje sesinganayo ihistory yokuthi lobo bukhosi babukhona bumi kanjani ngoba ukubhala okwalandela okwakubhala ngoba sokususa laba ababesusiwe nababecindezela. Yingakho emlandweni eminingi manje ungekufice kungazathi abantu bafuna ukuzibumba kanti bahamba eqinisweni lemvelaphi yabo. Kusemqoka kanjani indaba yokuthi kube nezidlo ezidliwa abantu besintu, kube nomhlangano onjengalo owecircumcision nokukhulisa amantombazane nabafana bese kuba mhlambe nokulandela amasiko nezithetho? Sesathi basifuna ukuzwana sesaphila sesisebenzisa izilimi ezinjengo indigenous. Ake ngiye kulapho ke nami ngithi ke sebekwaba mqoka ukuthi kunezidlo uNkulunkulu ayedale ukuthi lesi sizwe masiphile la ngokomqondo waso nobuhlakani baso ngokwaleso sikhathi sathola ukuthi lokhu hlobo kokudla ikona okuyobapha kanoma yiluphi uhlobo yabapha ngoba sineziqu ezihlukene njenganezizwe. Lesi sethu nje masidle ithanga ingakho unyaka nonyaka siba nomgidi wethanga ngoba uma ihuluka umnumzane womuzi edlukudla noma engasiphi isikhathi kufanele kube khona ithanga phakathi. Uma lingekho kunjenganomzulu uma edlukudla ingekho inyama ngathi akukona ukudla. Kithina ke ithanga elimele lokho. Lokhu kuphila ke sinakho emagazini ethu ikona kanye okwenza ukuthi sibe distinctive mangingasho njalo kwezinye izizwe ezingethina noma kwezinye izizwe esihlukana nazo kancane kuya ngokuthi zona zakhe kuphi kodwa sibe sumuntu ombishola sona. Sibuyisela kanjani ke isimo kumakhosi lawa adisposeka ngibeka kanjalo ukuthi mhlambe sikwazi ukukhokha isizwe sibuyele emasikweni ethu ngoba amasiko ethu ngibona engathi ashabalele. Na umasipala lapha noma idolobha lethiwa ulanga libalela. Nawo nomgwaqo lapha eMaritzburg la kugcwele khona uhulumeni nakhona kuthiwa ulanga libalela. Kodwa abantu abahlukene futhi abavela ezizweni ezihlukene. Okusho ukuthi seliqalile izokubuya ngoba nazi izikhumbuzo sezenzekile zokwashabalala nokuyikona okuthatha ukuthi kukhona kona kusemlandweni. Uma singasebenzela kulokho bese sisebenzele ekuvuseni amasiko alezi zizwe ebeziphezulu kwengcindezi yeminyaka sisebenzele ekuvuseni ukuthi zona siphila lephi isiko mpilo nezinye izizwe uhloniphela isiko lakho ngokuzigqaja ngalo nokulenza ngoba ungazigqaja usendlini kodwa ukuzigqaja okuhlukile kuhluke mangabe uzigqaja usemnyama nenhlonipho yakho yokuzigqaja okwenza uma ungaphakathi endlini nonhlonipho oyitholayo ngokuzigqaja ngokwenza iminyango ihlukile le yasemnyango iphakeme ngoba iyona ecishe ibe nento ethi wena inesehlukaniso sokuthi uhlukana naphi nabo. Ubudlelwane phakathi kwaHadebe namakho ukuhuruka njengoba bese ngichazile ukuthi emlandweni wethu sabantu beindaba sabantu bamakhasi athile phela ngokuvela kwethu nabo sitholana kuzo indaba ezazilungele thina nabo sithemba ukuthi ezazilungele bona. Manje lobo budlelwane abusuku ngoba noma ngabe uya namhlanje la behlala khona nathi uyosifica lapha namhlanje. Ngingathi ke mhlambe ku interconnected mangabe ngisebenzisa ulimi engicabanga ukuthi lisho lento engifuna ukuyisho ngokungalazi ke nalo ngithemba ukuthi oda ngisho lokho.
ngeke ngibuze baba Nkosi Dlana. Singamahlubi siyakuthola emlandweni ukuthi sisuka kude nabahulukwe kakhulu. Sibona nathi namhlanje silapha ngendlela esifike ngayo. Futhi sibona lowo buhlobo ke manje sibuyela endaweni yakho ngoba ukufika kwethu la sifike noPhumi Mahuluke Thembisisi wesithathu wacela simphelezele size kubahuluke okushoyo ukuthi ke umvenqangi nenyanya sibefuna ukuthi siqhubekeni sibambane ngokwesiko esasivile sibambelene ngalo. Ngiyakuzwa balula ngapha ukhahlamba ufuna lezo yonke kubhekile. Maningi amahlubu lapho baningi abahuluku. Free State akhona amahlubu. Akhona abahuluku. Ngiyamthokozisa kakhulu ngifisa ukuthi siqhubekeni sibambaneni ngoba izwe lethu kunento ebulala isizwe. Ngengazi umbuzo kade ubuzo la obulala isizwe ngokuthi silokhu sikhombana ukuthi akufanele wena kufanele ubani. Kunengoma yokweqile toilet izo 41 umbango. Ngicabanga ukuthi manje ukufika kwethu la kubahuluku namuhla ngalosuku olukhulu kangaka kuvume izinyanya. Njengoba kuvume izinyanya nje sokubuya kwezwe ngoba ababehlanganisile emandulo baphinde bahlanganiswa manje bakhethe thina sisuke emajuba basikhetha ukuthi sibe la sizohlanganisa ke sizowakha lobukhosi obavele bukhona. Sengizwile ke nemibuzo eminingi ngeke ngisanda kakhulu ngoba sengiphendulekile ukuthi nje bangahlangana ngonyaka abahulukwe la sasihlangana khona yase ngisondeze eduze kwayo. Sasisihamba le ndini namhlanje ingibeke kuleli khaya elingcwele. Ngibukile lapha yana uma zigidi insizwa ngabuka ubungcwele. Ngabuka umvenqangu ephakathi kwethu. Lokho ke kuyimfihlo ke ethile uma ubona umvenqangu ephakathi kwabantu. Kodwa ngembonela umvenqangu ephakathi kwabantu namhlanje ezobabusisa. Esengithemba ukuthi ke konke egcini kosuku nangokuhamba kwesikhathi lizobuya sibambanile. Bengicela nje usho kokugcina ke ukuthi njengoba nikhiphe abantwana nikhipha abantwana abangakhi ne-success rate yenu uqolele ngokufaka phela nesihumusho isilungu ne-success rate yenu nokuthi wena uziva njani ukuthi impumelelo ibe kanje. Ngonyaka ka-2022 sibuthe ibutho ngokuyimpumelelo elu-183 angena lu-183 laphuma lu-183. Kulonyaka sibuthe ibutho elu-300 elingenela lu-300 liphumela lu-300. Akukho okushintshile esikhathini. Ngaloya nyaka ka-2022 sasivule ngo-31 kaMeyi savala ngo-22 kaJulayi. Kulonyaka sivule ngo-31 kaMeyi savala ngo-19 kuhlukana phela kwamaviki. So isikhathi sethu sinye esikwenzayo nesikwenzile sikwenza ngesikhathi esisodwa ubude nobufishane bakhona. Kodwa ngiyacabanga futhi ezweni lonke ngesikuzwayo nesike sikubona singakubonile kukhomba ukuthi kuyi-national example of a good deed. That good deed esikuyona-ke yileyo ndaba ezitha bekhuluma ngayo yokuthi kunobuNkulunkulu obukhona kulento. Ngoba thina masikhuluma ngokulimi lwethu sibizwa ngokuthi samakhosi odonga. Udonga kangazi nami yini. Kodwa mase sisobabili ungezwe ukuthi yini udonga.
ngamnyama kabe siyimvelaphi yalolu siko olunjengalolu bese liqhuba la kulesizwe ingakho ke lize kubanikazi balo nokukhula kwalo likhula ngoba lifuna ukukhula endaweni efanayo lokuphumelela kwalo liphumelela ngoba liphumelela kubantu abayilo hayi abezwa ngalo siliqhuba la siliqhube kuze kube khona phakathi kwethu nengxenye yezinsizwe ede suke zibuya esibhedlela zadlula ngokwesibhedlela kodwa la ngaphelela kungashongo thini ukuthi aliphelelanga bezikhona sesiliqhubele lisiko la besixubile yithi bakwaBluya abahamba phambili nazo zonke izibongo zabesuthu ezikhona kodwa namaZulu abekhona obuthelizi sinabo la othusi sinabo la omncube sinabo la futhi sekuneminyaka besilandela manje ikhomba ukuthi ke impumelelo yalo izwakala yonke indawo ngoba phela asiyenzi ekusithekeni okungale ndlela ukuthi kungezwakala ukuthi sikhona kule ndawo umehluko kuba ukuthi uma siyenza la izwe lonke liyazi ukuthi liyaziswa ukuthi sizobe senza kulesi sikhathi indawo ethile nendlela eyendaweni ethile ibekwa njengengcwele okuhamba thina kuphela kuyo usuku nemini kuze kuphele lesi sikhathi bayethe futhi tsuka kameso ukashaya nje ukuncanyana ngesuthu ukufinqe to 1 minute kisuka kwesamkhina sa gabano maphala sejani sirora lamahlatsi ngabantu kisibata khomu yalibuwa amshade iringa itlula imsadi yethi ba msadi yane ka ditsetse kwana ke yana thiba ababekala kana le tingela le lesoba itadime ka banne ke bolele bane kwa tse kgolo ke bano maphala ke suka kwa samkhina se ya rora la mahlatsi ngabantu ya gaula yaya